Next Africa. Hey, Yebo, kuphelile ngami manje, akuphelile. Awu. BK. Tata. KUKIKIZE umndeni kushona ilungu lawo othi ke ubulihlalise lubhojozi emva kwesigameko sokudlwengula udadewabo maqede lambulala eMahesheni eNquthu. Nginimelele ngane zawethu ngiphinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina ngimfaze ngithuthunga ngakho ngalo bathi ila sibona amakomedi mhlawumbe ukuthi usemusha kuleli khasi zophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke kube ukuthi komefu umnumzane Khansani Buthelezi beneminyaka engu-27 uthuphe isigebengu sesatshwayo kule ndawo kuvela ukuthi ushonele eGoli ngolwesibili emini kuthiwa ubesesatshiswa ukwenyoka njengoba kuthiwa ubefuna ukuya ucansini nabo bonke udadewabo nezingane zamantombazane zakubo emva kwesigameko sokubulala udadewabo esemdlwengulile kwacaca ukuthi kube yini imbangela yokufa kwakhe. Kunamahebezi ukuthi kuzikhungile ulungu lomndeni lokuqala unkosazana emathusini Buthelezi lithe kuphume nobomvu ngokufa kwelunga labo eqhubuthe umufu ke ubenonya nesihluku esiyisimanga ulimse ngesihloko ukuthi ke umufu ezakhele inzondo ngapheli emndenini ngo-2020 ngesikhathi edlwengula maqede ebulala udadewabo unkosazana uMvula Buthelezi wayedumeke ngelikaJoba. Uhlabule wonke umndeni waButhelezi ngokuthi lo mfana amana akhethe isinqumo esihle kangaka sokuthi adlule emhlabeni. Phela iqiniso limele nje hey uhluphile kakhulu nangomufi wesilisa kusho enjena umndeni ekhuluma ngesigameko sokudlwengula lokubulawa kukaNkosazana Buthelezi uthi umufi wamngenela egunjini lakhe lokulala wamdlwengula wathi eseqedile wambulala emva kwalokhu wabe besemboza samuntu osalele engakavuki ebuthungeni. Emva kwesigameko uButhelezi wakhala ngamasongo asigonyela wahlala ejele iminyaka emibili wasephuma. Kuthiwa ke leso sigameko kwatholakala insimbi egcwele igazi egunjini likaButhelezi nephende likamufi elale negazi. Waxolisa kuthina kakwenzile kodwa namanje kuvuma ukuthi sikhohle ukuthi kunomuntu ongenza isihluku esinjena kumuntu wakube echaza unkosazana Buthelezi. Unkosazana Buthelezi naye ugcizelela ukuthi ibinzima kakhulu impilo esadla anhlamvana umfowabo. Uveza ukuthi izingane zamantombazane zonke zakaButhelezi bezihlafuna zijeqeza ngoba kubefuna ukulala nazo zonke uma ethola ithuba. Thina ke asazi ukuthi kanti kwisilwane sini sona leso uNkulunkulu ayesilethe kulomndeni wethu esho kanjena sakubalisa. Elinye ilungu lalomndeni liveza ukuthi kunenye ingane entombazane esemndenini agcina ephumelelile ukulala naye ngekhane. Umndeni uthe uzomnqaba uButhelezi kodwa ke akukho ubuhlungu obuzwayo ngokushona kwakhe. Bafethu zinjalo izindaba ezithinta lapha nokushona kwensizwa ebeneminyaka engu-27 eyayilala efuna ukulala nawo wonke umuntu emndenini wabo nokunesigameko la kwabulala khona udadewabo azalwa naye laphana ke maqede ekupheleni kokuthi ke amdlwengule. Bafethu ayisizinsiza ngathi impela singaziphatha kahle. Lokhu ngikubona ngathi kuyidimoni. Awucabange ngane wethu sodlulile emhlabeni kungabe bekho umuntu okhalayo ngokudlula kwakho. Kuyasho ngempela ukuthi ke bomuntu ongekho kahle bekumuntu olohlupho emndenini. Mhlawumbe lithino lwakho ngalolu daba ake sivele hlangana comment section ungitshela ukuthi mhlawumbe lithino lwakho ngalolu daba. Ngilasibone ngaza kwethu sengibona manje na kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho subscribe ibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.